Ungangibona ngithandwa kanje nomuthi nomuthi yangamuthi mina ngizwana namanzi nkwedini. Ungangibona ngidume kanje nomuthi nomuthi yangamuthi mina ngizwana namanzi nkwedini. Awusidlukotini kwedini, sidlukotini kwedini, awusidlukotini kwedini, wololo wololo, sidlukotini kwedini, sidlukotini. Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi, nibingelelwa isilomo lapha igcokama elisha umfoko kaManqele umthandeni ozalwa ukuphosa kwenyathi kanye nomama uMashando endaweni yaseMdletsheni eHluhluwe. Ngiyanibingelela njengoba sibonana ke manje sekugoqa konyaka ngizonethulela ialbum entsha yegcokama elisha. Isihloko sayo sithi Amagolide. Ineyingoma eziningi ezokuthokoza nezokujabulisa njoba njengenjwayelo njoba nami nazike bafowethu. Iphuma mhla ka2 December, ngomhla ka3 futhi izobe itholakala emcimbini ondabuzekwayo eThekwini. Ngiphinde futhi ngilethe mina mathupha endaweni ezahlukahlukene, ngizofika ngigcokama elisha. Sidlukotini kwedini, sidlukotini, sidlukotini, sidlukotini kwedini, wololo. Nezimoto zakwethu noma imoto zakithi zobe ishaya nje ujenge zihambe ziyiphusha le CD ukuthi abantu beyithenge, ngoba ngiyimisela ukuthi yenze imanga, ngiyimisela ukuthi ishaya amagolide njengegama layo njengoba nje ithi Amagolide. Futhi nizokubona lokho ungakashayi nanokhisimusi ukuthi yenzeni le album, ngiyanithembisa. Ngixolise ke ngoba abaningi bese bazi ukuthi izophuma mhla ka25 November. Ngesizathu sokuthi ke sinomsebenzi eEast London kuzofuneka siphuthume khona. Ngiphazamisekile kakhulu ngoba angeke ngikwazi ukuthi ngithi ngise East London ngiphinde ngikwazi ukuthi ngibonane nabalandeli bami ngibaxhawule bangisupporte bukhoma bengibona ngamehlo. Ngiyaxolisa kakhulu lapho. Iyeza mhla ka2 ialbum yegcokama elisha isihloko sithi Amagolide. Mhla ka3 futhi eThekwini endumezulu yomcimbi ondabuzekwayo izobe itholakala. Bese ngiza lapha ke ngizokwanda kakhulu, ngicabanga ukuthi seniyangazi, angeke ngisakwazi ukuchaza okuningi ngami. Ngizothanda ukuxolisa ngesizotha noma ngokukhulu ukudabuka. Ngixolise koNdaba Ezitha emakhosini, inkosi yakwaMpungose eNkandla nasenkosini uMdletshe eMdletsheni ngakithi la ngidabuka khona eMfanela Khama. Ngizocela ukuxolisa koNdaba Ezitha ukuthi begcine bethinteka behamba imihlangano benezinto zabo ezibalekile ngabe bayazenza, kodwa ngenxa yokuthi izingane begcina sebehliswa sebenyuswa. Lokho bengakhona ukuhlela kwami noma ukufisa kwami, kodwa ngikwenzekile ngephutha elenzekile esingathembi ukuthi liyophinde lenzeke futhi. Bese ngiza lapha futhi kubalandeli bomculo, ngicela ukudlulisa lokho udlame mina ngihambisana nalo. Uma umlandeli wami ngazi ukuthi mina ugqoka kahle, uyithande, uyihloniphe, ube clean, uhloniphe wonke umuntu odibana naye ngoba uadvertiser igcokama elisha. Uma ugqoke kahle noma ugqoka umfaniswano wegcokama elisha awuyenzi into ebhedayo. Uma kukhona umuntu owenza into ebhedayo noma obulala omunye noma ochitha igazi ebese ethi ebechithela igcokama elisha, ngicela nikwazi lokho ukuthi angihlangani nalokho futhi angithinteki lokho. Uyobezenzela into yakhe ayithandayo asuke mhlambe noma uyobeqhuba inhloso zakhe. Umuntu mayeqhuba inhloso zakhe ke angafaki igama lomuntu ojabulisa abantu noma isibusiso noma onemsebenzi yabantu ngegama lakhe. Ngizocela ukuthi abalandeli bami beqhubeke nokuyiphatha kahle njengoba ngibazi, bengalwi nje, konke kube kuhle kube mhlophe. Ebese ngidlulisa isimemezelo sengivala. Ngizosibuyisela isigqoko bengisikhumulelo Ndaba Ezitha njengamanje ngasibuyisela ngoba sekuyisimemezelo nje sokugcina. Njengoba nazi ukuthi kunabaculi abaningi abakotelayo kumina noma abangithukayo, kodwa mina ngibe ngingaxabene nabo, abasuke nabo ke bezama ke ukuthi bafuna ukudumo. Nginesimemezelo sokuthi ngicela nibatshele uma ukuthi khona oseduze wakho namanje, umtshele ukuthi akaphuthumise iCD beyilethe kumina ngiwalalele, ngoba kwesinye isikhathi umuntu engagcina sethi ngigcoka mali nginaki nje, uyabona. Kanti hayi ngoba mhlawumbe umuntu ngamnaki ngoba akayikhathazi ngomsebenzi ukuthi awulethe kumina bese ngiwulalela ngizwe ukuthi uthini. Angichazele futhi ukuthi ufuna ngimenzeleni, yabo, khona ngizomenzela lokho umuntu akufisayo, ngoba egcina uzoba sengathi mhlasimbe lokho ngimadaniswa nomuntu oyedwa kanti ngoba yena ikhathaza ngomsebenzi wakhe.
uwenza sure ukuthi yakotela usuku nosuku mayikhipha album uzokotela kumina. Okwesibili uyawuletha futhi umsebenzi kumina bese gcina ngimataniswa naye kanti nibaningi empeleni. Mangaphosisi mhlawumbe ngidlule na 56 uma futhi kuzohlala kubizwa amakhosi ahlonipheke kabi kungadlalwa ngamakhosi ngoba kulabaculi aba 56 kushuthi amakhosi onke akwaZulu Natal azogcina esebamba imhlangano ibanjelwa igcokama elisha ngoba baningi abaculi basebhizinisini ngalento abayenzayo ukuthi bengithuka. Akungibe la inkinga babo abanye baba ngibazi kodwa ngiyadinga ukuthi ngibanikeze ithuba. Uma ungaphuthuma njengamanje ulethe iCD yakho kuyigcokama elisha okanye uyishiye kwafana bakithi bomshovo bezofika kunikeze u60 rand wakho ushiye iCD bese ngikwazi ukuthi ngizwe ukuthi uthini ngoba egcineni kwengathi manje angibathanda abaculi mhlawumbe ukuthi bephakame bonke phambi umuntu oyedwa kanti akunjalo empeleni. Mhlawumbe ngathuba nenhlanda njengobhudi ngonyaka ozayo kuthiwa sekuphenduleka wena uyabona ngoba nami ngifuna ukuma ndawonye ngifuna ukuthi ngiqhubeke ngoba umculo ngifuna ushintshe ugcina ufike kuleli zinga leli ngifuna ukuthi bekulona kodwa hayi ngodlame hayi futhi ngenzondo hayi futhi ngenkani uyabona ngesihle nje ngiyabathanda abaculi bakithi nozakwethu engicula nabo ngiyabona. Inhliziyo yami ikhululekile ngithuma inhliziyo ubuyile umalafista. Inhliziyo yami ikhululekile ngithuma inhliziyo ubuyile umalafista. Nami ngizayithenga itablet nami ngizayithenga itablet nami ngizayithenga ikafela Jianya kumesheke Aujianya kumela Moto ya mafoza Umesha ya mafoza Mdola moza Soki